Nina bezulu edume ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kuzona indaba ehamba phambili namuhla. Owele kaMthaniya nolwezincwadi zokushayela. EFF ifuna impendulo ngolwezincwadi kanti Buzokwehla Ngamphimbo Munye KOWAMAGANU. Sanamukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Kube injabulo yodwa ngenkathi inqwabe abantu abasha KwaZulu-Natal behlomula ngencwadi zokushayela ngaphansi kohlelo lukahulumeni. Undunankulu wesifundazwe noMusa Dube Ncube kanye noNgqongqoshe wezokuthutha uSipho Hlomuka bahlangane nalabantu abasha abahlomulile ababalelwa kwinkulungwane ezine eThekwini namuhla. Laba ke bahlomule ngaphansi kohlelo lokulekelela intsha engasebenzi ngencwadi zokushayela olubizwa ngeThuthuka Driver Training. Undunankulu Dube Ncube uthi lena ngenye nje indlela yokusiza intsha ukuba ke izibeke emathubeni okwenza inzuzo okungaba ukuthi iqasheke kalula okanye iziqalele amabhizinisi ayo. Intsha ehlomulile ukufundela ukushayela kuhlelo lwahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal olubizwa ngeThuthuka Driver Training bathi ithuba elingqayizivele leli. Ngithemba ukuthi kuzongisiza ukuthi ngithole i-learners nayo i-license and mase sengikutholile kuzongivulela vele amathuba amaningi mayelana ngokomsebenzi also nokuthi ngiqhamise i-CV yami. Ukwenza i-license kuyadula kakhulu. Ukuhamba nokusuka nokuyofunda kuyadula kakhulu, so kulaba abatholayo ama-form maba-apply benze sure ukuthi nezinto abayifaka khona inesiqi because ngoba ngishilo kuyadula ukwenza i-license, so whoever othola leli thuba alisebenzise ngokuhle. Ngiyacabanga ukuthi kuzongisiza kokuningi ukwazi ukuyiphilisa kulokho engiphila ngithuthukise bengaphansi kwe-security eka-transport ngaphansi komnyango kaHlomuka. Kuzongenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo yami nomndeni wami, ngikwazi ngiqhubeka ngokuthuthukise kube khona okunye ngikwenzayo umndeni wami. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi lolu hlelo luzolekelela intsha ukuba izibeke emathubeni angcono. uDube Ncube usho kanje ngesikhathi behlangene nalabantu abasha eThekwini. Njengoba sizonikwa lamathuba namhlanje wokuthi nizokhokhelwa i-learners, nikhokhelwe i-driver's license. Hey, inkulu lento bakwethu, ngiyabona nje abanye abayishaya izandla. Uma ngabe senwatholile lama-driver's license, kuzoba buhlungu ukuthi bese niyahlala phansi bese nithi ke asiqashiwe sinaney'ncwadi zokushayela, ngoba asikwenzi lokhu ngoba sithi sekufanele manje ukuthi niphinde futhi nithi ubani ozosiqasha. Sikwenza lokhu ngoba siqonda ukuthi kuzonivulela iminyango eminingi. Namhlanje ke sizothi everything of the best. We wish you all the best, and we wish that everything that you are going to do moving forward iphumelele ngendlela enifisa ngayo ukuphumelela. Phambili nentuthuko phambili. Phambili nentuthuko phambili. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uzibophezele ekutheni lentsha ifunde ize ithole izincwadi zayo zokushayela. Ngisukubonga kakhulu undunankulu i-leadership yama-driving school ekwazile ukuthi masixoxa nayo sikwazi uku-understandana ukuthi siyenza kanjani, ngoba njengoba ushilo ukuthi sithuthukise le phase sibiza ukuthi phase yokuqala. Siyakholelwa ukuthi uma abantu bakithi KwaZulu-Natal bephumile ngobuningi babo bayovota ngonyaka ozayo, lo 4,000 okhona uzobe ungaphezulu ka lo 4,000 ngoba baningi abantu bakithi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseThekwini. Khona manje lokuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emgwaqeni oseduzane nendawo eyaqanjwa ngenqalabutho inkosi Albert Luthuli Convention Center eThekwini KwaZulu-Natal ngesikhathi abafundi bophiko oludlelana ne-EFF okuyi-EFF Student Command bebhikisha ngaphandle kwale ndawo. Laba abafundi ke bathi ke bafuna ke kuphenywe kabanzi ngendlela esetshenzisiwe ukwamukela laba abazuza ohlelweni kahulumeni lokuqeqesha laba abangasebenzi ukufundela izincwadi zokushayela.
Abafundi abangaphansi kohlaka lwabafundi lweqembu i-EFF bashaya amakhala ngohlelo lokulekelelwa ngoqeqesho lwezincwadi zokushayela olwasungulwa uMnyango wezokuthutha esifundazweni. La eThekwini kwaba khona ama-applications avulwayo for laba abafundayo kuvulwe what we call a relief fund. Kwaphinde kwavulwa ama-bursaries of engineering for laba abafundayo. And then kwaba khona for a youth development program kwavulwa ama-driver's licenses. But what we have seen, ukuthi bonke labantu aba-applyile, they are not being responded to. Respond and secondly, into esibonayo, because we visited the Shell House. When we visited the Shell House, what we saw is members of SASCO and members of the ANC Youth League getting bursaries and everything. When we said, here is a student applied, bafuna documents of which we never said ayafunakala ngenkathi apply. And all those bursaries, onke lawo driver's licenses agcina nikezwa ingane ze-ANC nabantu be-ANC Youth League. So sithi leyo nto sifuna i-audits. That's number one. We want the audits on applications, ukuthi yini yenzakalile. And secondly, we want everyone who applyile abe responded to. Even getting a response to say, no, your application was not successful because of 1, 2, 3. But keep quieting while we see people who have never applied just because they're affiliated to ANC, they're getting those things. It's a problem for us. So that is why we're here, we're picketing at that picket lines. Athwale kanzima amaphoyisa ophiko iSAPS ngesikhathi ezama ukuxoxa labafundi abatheleke eICC lapho beqhubeka khona umhlangano womkhandlu kamasipala eTheku bengagayelwe imphako. Laba bafundi bathi lezi insolo ziza ngemva kokuzibonela ngamehlo okusolisayo. Ngabe so check e-office whereby sithola the group of some organization exchanging papers and doing that alone raises an alarm. Why are members of the same organization full force in Shell House submit some paper and getting the rewards? Well, it means the ANC is doing what it's always been doing. Even a cadre deployment, they are giving their own people benefits, while Maspala must benefit everyone in the society. So it's wrong. I mean, you can't say because they will come. We have reduced the number of unemployed people. We have reduced the number of people in the institution who are not being enrolled. While we know they've never reduced. In what actual facts, they've empowered their own members. Labafundi bakhalina ngamaphoyisa abebaxosha kule ndawo. We're not fighting with anyone. We're not carrying even weapons. As better even into what we are carrying is only the placards of which they are carrying our own message and our own demands. So we have came here. Also protester outside, not even inside, outside where the council meeting is, to raise awareness so that even when the officials of the municipality come out, they can see there is a concern in the society, which they claim to be leading. So the police have chased us to say, no, let us move from Siso, let us move to Mkakweni. It's okay, it's fine. We're going to respect you. You are people of law. Mesfika Mkakweni was not used only one lane. Okay, it's fine, we're using one lane. When we're only one lane, I don't know, you must move to here. So now what they are doing, they are using their own power of being police to chase and suppress the voice of the people. Ngolwezokushayela.Buzokwehla, kube Ngamphimbo eThekwini. Kuze kube kusindongo bethole behla nangoMphimbo Munye kubhubhudla inkezo kumkhosi wamaganu ozokuba sesigodlweni emachobeni ngwavuma enyakatho nelikaMthaniya. Yiso lesile ke shamthetho umntwana oSimphiwe Zulu uthi konke kumi ngomumo ngalomkhosi wakusasa. Kulindeleke ukuba kuphume nesinedolo kumkhosi wamaganu obanjwa minyaka yonke esigodlweni sesilo emachobeni engwavuma enyakathoni nelikaMthaniya kusasa. Lo mkhosi kulindeleke ukuba ubanjelwe ngabantu abavela emazweni ahlukene omhlaba. Iso lesilo esishaya mthetho umntwana uSimphiwe Zulu uthi lo mkhosi ungobaluleke kakhulu. Into ezibibekela amazolo umsakazi sasigodlweni emchobeni kwavuma. Isilo sikaZulu ke uyamema wonke kakhulukazi basemthanya kude abaphethele izulu yonke ukuthi kube basondele eduze. Ngoba lumkhosi wasemachobeni umkhosi wabo isithile sebuzile sathi abantu basegwavuma ukuthi babonakala kude nezinto zasendlunkulu ngoba izwi lakho likhona yasithi bakuhle ukuthi akhandele wabo umkhosi oseduze nabo oyakwenza ukuthi bazizwe bengcenye yesizwe bengcenye kaZulu. Khona manjalo uMageba
uthi kuzobe kufinywa ngendololwane kulomkhosi bese liyabhodla ibhubesi. Uma nje ngonyama nayo iyaqhubeka nawo umkhosi lo kusasanzile okusayo kuzobe omama bendawo eletha amagana esigodlweni indawo ngeindawo soshona phansi emanguzi kuyoshona amagana esigodlweni ukuze umkhosi lwamaganu uhambe ngendlela okuhlelwe ngayo. Ezindabeni ze1KZN TV nibekelwa uMabongi Mhlongo ngise-Richards Bay. Ake siye etolweni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Oweleka Mthaniya nolweyincwadi zokushayela EFF ifuna impendulo ngolweyincwadi kanti Buzokwehla Ngamphimbo Munye KOWAMAGANU. Akwaziwa namanje ukuthi iqembu leNational Freedom Party NFP lizokulungenela ukhetho lukazwelonke oluzokuba ngenyanga kaNhlaba kuwona lo nyaka. Leli qembu libhekene nezingqinamba zokufakana ezinkantolo kanti elinye lamacala okumele kalalelwe enkantolo ngelenkonfe ebihleze eThekwini KwaZulu-Natal ngozibandlela nyakenye ebiyikhetha ubuholi bukazwelonke. Zandi izinkinga eqenjini le-NFP ezibenza kungaziwa kuyimanje noma bazolungenela ukhetho lukazwelonke oluzoba ngoMeyi kuwona lo nyaka. So ke amalunga ke anganelisekile through abameli babo basesebegalela enkantolo eMaritzburg balifakile ke icala eliwunumber 2622 lihlala ngomhla ka-30 uApril eMaritzburg. Nesikhathi ke icase singenile enkantolo kube nento ethi uIEC ngokuconsider ireport kanobhala wa-ignora le bengakafiki ezandleni ka-IEC le ndaba yecala mangicabanga. So IEC wasekhipha ukuthi ubuholi obukhethwe eThekwini uyarecognize. So ke abanganelisekile ke babuyela ke electoral court now. Electoral court had to decide on the matter ukuthi uIEC ukwenze kanjani azi kahle ukuthi kunodouble senkantolo because uIEC kule matter yenkantolo naye uyi-respondent. Kunamacala amane ahlukene okumele alalelwe ngaphambi kokuvala kwewindi laka-IEC lokuletha izimfanelo zokungenela ukhetho. So ke ama-matters up before court ekufanele next week anike umhlahlandlela maninganyana cishe angaphezu ka-4. I-electoral case kube appeal eseBloemfontein leyafakwa oMdletshe ngoba nabo oMdletshe bagalelele e-electoral court through uZulu. So ke nalaba abanganelisekile ngokwenkomfa ade benkantolo abazohlala ngomhla ka-30 nabo balibangise electoral court ukuthi no IEC jumped the gun because there are matters of dispute. Now elinye case engenile namhlanje icase emisa ke inkomfa leya ngolokunjana eseMaritzburg nabanye bakhala ngayo inkomfa eyayiseThekwini baphinde bakhale ngeyayiseNewcastle. Uthwala uthi bazamile ukukhuluma bebodwa bamalungu eNFP kodwa izinto zangahamba kahle. So ke ama-matters up before court ekufanele next week anike umhlahlandlela maninganyana cishe angaphezu ka-4. I-electoral case kube appeal eseBloemfontein leyafakwa oMdletshe ngoba nabo oMdletshe bagalelele e-electoral court through uZulu. So ke nalaba abanganelisekile ngokwenkomfa ade benkantolo abazohlala ngomhla ka-30 nabo balibangise electoral court ukuthi no IEC jumped the gun because there are matters of dispute. Now elinye case engenile namhlanje icase emisa ke inkomfa leya ngolokunjana eseMaritzburg nabanye bakhala ngayo inkomfa eyayiseThekwini baphinde bakhale ngeyayiseNewcastle. Kuteboko Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Bafuna lidingidwe emhlanganweni womkhandlu udaba lokuqashwa kwabo ngokugcwele abasebenzi bohlelo lwe-EPWP ngaphansi komasipala eTheku KwaZulu-Natal. Lokhu kuvele ngesikhathi lezi isebenzi ezingamalungu enyunyane eMathusa zibhikisha lapho bekuqhubeka khona umhlangano womkhandlu walo masipala. Abasebenzi benyunyana iMathusa abangaphansi kohlelo iEPWP kumasipala eTheku bafuna udaba lwabo lokuqashwa ngokugcwele
ludidwe emhlanganweni womkhandlu. Bathe mabefumana into bangaba namhlanje there is a sitting ekhona ye full council meeting. Babe sebesithi mabeze ukuzovuselela i-item yabo yokuqashwa permanent. This item yayike yafakwa ikhona kwimizuzu ye-council meeting. Balapha with that purpose ukuthi ayivuswe ingene kwi-motion yale council meeting. So masifika apha amapolisa ke amabini abesethatha imandate ngena ngaphakathi. Sifuna ukhawunda okanye uspeaker weTheku. Sizo addressa le issue. Xa bengena ngaphakathi amapolisa amabini abesebuya esithi usihlalo we-council meeting uyala okokuba ngaba as-attend uthi akho umuntu ozophuma as-attend. So njengoba ubona sigcwele la sihleli la siqhenqile akukho phe siyakhona. Sifuna that attention because the item the employment of EPWP, employment of former security, employment of a soup kitchen. Ayingene kwi council meeting. Kudinge ukuba kubizwe amaphoyisa awa-SAPS akanise ngaphandle we-ICC lapho beqhubeka khona umhlangano walomkhandlu njengoba labasebenzi bevuka umbhejazane babhikisha ngaphandle kwalendawo. Laba-ke bathi njengoba bebhikisha ukuqoqwa kadoti ukulungiswa kwengqalasizinda kamasipala nokunye kuyaphazamiseka emphakathini njengoba kuwumsebenzi wabo wansuku zonke. Kunabasebenzi abakwi-EPWP kwi-program abakwa-DSW Safer City ikwa-water or parks ngama-ablution service njengoba sila ama-ablution services emalokishini i-service kuyimanje seyine-impact seyidisturbekile already inhlalo ayisekho right emgaqweni because members of imatusa abakwi-EPWP they are also what DSW bakhona and njengoba belapha bengakhange bawuqalisa umsebenzi and lona isiyenze kwaba khona ukuphazamiseka. Kuzokhumbuleka ukuthi abasebenzi balenyunyana bake babhikisha ngasekupheleni konyaka owedlule bekhala ngakho ukuqashwa ngokugcwele. Bathi umqashi wazibophezela ngomhlangano ongakaze wenzeke kuze kube yimanje. Umqashi wazicommit ukuthi uzoba ne-meeting nematosa and we push la meeting bamayihlale ebaleka ngafuni yahlala meeting umihlala meeting savumelana kuloma minutes ukuthi within a short period uzobe convenient meeting until today akafuni ukuhlala nematosa uyabaleka. They don't want even to resolve lawo issues. One of the issues esasixoxa ngayo ukuthi uma esithi matosa akayifuni eThekwini sibathini laba basebenzi bakhe ngoba abasebenzi bakhe i-members zematosa lesi. Isinyathelo esimi phezu kwaso ngabana kuphazamiseka umhla ka-29 wovota. This issue mayingeka resolveki sisazoqhubeka senze lento esiyenzayo. Sifuna ukuthi usomlomo umeya i-city manager abayiconsiderisha i-employment yama-EP i-employment yama-security ngama-soup kitchen ngoba ibona abantu abasebemisela umkhandlu. Okhulumela umasipala iTheku uPaul kanje. Umasipala weTheku unxusa abasebenzi ukuthi balandele imigudu efanele ukuze balethe izikhalazo zabo. Njengamanje umasipala awukalutholi uhlu lwezikhalazo zabasebenzi labo kuthiwa bayabhikisha. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Injabulo ibhale emehlweni emphakathini wakwaDwana ngaphansi komasipala waseMsinga. Lokho ekulandela emva kokuba ke meya kuDokotela uFelenkosi Isikhakhane ehambele lo mphakathi ukuxoxisana nawo malungana nezimfuno zabo nokuyilapha enekele khona ngezindle ezimbili ezingamagumbi amabili ezakhelwe kwimndeni entulayo. Imeya kuMboma kaMqhele uphinde wanekela nangokudla emndenini entulayo elinganiselwa ngaphezulu kwekhulu. Injabulo ibhale emehlweni emndenini wakwaButhelezi kanye nowakamtshali. Lokhu kulandela emva kokuba umasipala uMsinga uholo meya uDokotela uFelenkosi Isikhakhane wakhele lemndeni indlu engamagumbi amabili. Yakabuthelezi ibikade siyakhelwe umasipala waseMsinga esikhathini eside sihlala endlini engekho right, isimoyeni si right.
But-ke umasipala waseNsinga-ke wasinceda-ke wase wasisiza wasakhela-ke. Umeya lomasipala uveza ukuthi nakuba isemningi imizi edinga usizo kepha leni bisesimene esibucayi. Kuseni sahambela imizi lapho sekwakhiwe khona izindlu eze-2 rooms imindeni emibili sibonile izindlu cha zinhle kukuza kahle impela abantu futhi bajabule kakhulu nemizi futhi ekhethiweyo imindeni ekhethiweyo ifanele impela nakuba ke phela iminingi imizi eksesimeni esinjengalesi lapha kethe eMsinga umsebenzi usemkhulu kodwa sibonga lokho nje ukuthi amandla lawa amancane esiwatholile sikwazi ukuwasebenzisa ukuba kube khona ababili nje abathi bona bake bathola ukulala kahle endlini engconywana. Kanti ikhansela kulendawo uzwakalisa intokozo njengomasipala ukwazile ukubalekelela emphakathini. Siyabongela kakhulu kule mindeni emibili wakaButhelezi nokaMtshali ngokuhlomula ngalezi zindlu. Kuye kubhekwe into eziningi-ke ngoba abantu abalingani ngokwamandla. Omunye umuntu uthola ukuthi akusebenzi umuntu akhothola ungenayo kodwa ubaba yingane baningi labantu ingane eziwu6 yaphezulu balala endlini eyodwa. Siyasibheke-ke isikhethe imizi elesimo leso uxazula inkinga ekhona emndenini ukuze ubaba nomama babe nesithuba bathole isithunzi esibafanele ngoba akukho kuhle ukuthi ekhaya ubaba umama yingane ezindala 17 years 18 years bantu bawu8 balala endlini eyodwa. Sizama ke ukuxazulula leso simo leso sinjalo emndenini exake ngalelo hlobo. Khona manjalo uMbomo uveza ukuba bazolekelela umphakathi ekuthuthukiseni amakhono bephinde benikele ngokudla emndenini ilinganiselwa ku150. Bathola okuthile abazokuthola uma sebelamaqembu nje awu10 azogida khona azobuya ephethe ngoba sikhuthaza amakhono ukuthi emakhonweni abo bakwazi ukwasebenzisa kahle aze basize veli ke thina sinenhlanhla endaweni yakithi eMsinga khona noma skandi nje abadumile abaziwayo basuke khona senza kanje baqale khona la kulokho esikwenzayo ukuba balobevela baze bazibona hayi kanti amakhono sinawo basebeqhubeka-ke nje basebedume endaweni eningi nje laba bekakhulu begingci laba omaskandi asizugcina-ke futhi lapho sizodlulisela ukudla emndenini esikhethiwe ward committee ama-ward committee aleli ward elekelelana nokhansela abantu abazohlomula namhlanje bawu150 ukuba babuyele emuva bayokudla nemndeni yabo ngoba khona imindeni la impela lapho kungadliwa lutho nje okuyinkinga enkulu indaba yokuba kutholakala iyambazi. Sebekadla ezindabeni ze1KZNTV eMsinga. Ake siphinde sithi ishelele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Nina bakambombo shomnyama sibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Owele kaMthaniya nolwezincwadi zokushayela EFF ifuna impendulo ngolwezincwadi kanti Buzokwehla Ngamphimbo Munye KOWAMAGANU. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kulele ku19.19 kwi-dollar laseMelika libe ngo20.73 kwi-euro yase-Europe liphinde libe ngo24.22 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona $2036.77 i-ounce uthi intengo yoyilo ongahluziwe yona ibe $83.68 umphongolo. Ake sibheke engosini ezemidlalo. Zimbiwe insele yazishiya kuyiqembu eMamelodi Sundowns kulandela ukudlulela kwayo kumdlalo wokuhlungela ukuya kwandulelo wamanqamu weCAF Champions League okubahambisana ke nentshontsho lika 17 million wamarandi. Sundowns ifaka kulomdlalo wokuhlungela ukuya kwandulelo wamanqamu alomqhudelano ngokunqoba ngamagoli amabili keqandeni ekuhambeni kuyiqembu iNwadi Bow FC yasezweni laseMauritania emidlalweni kaGroup A obungempela sonto edlule. Lokhu unqoba kwalomdlalo uqinisekisa ukuthi Sundowns isivele isidlulile esigabeni esilandelayo yize kisele nomdlalo wokugcina weqoqo neTP Mazembe yaseDRC kanti uGroup A uzosongwa ke kusasa ngomdlalo weSundowns lapho ezokwamukela kuona ke Mazembe naye esivele idlulile phambili kanti umdlalo ungehora lesithathu ntambama enkundleni Lucas Moripe Stadium ePitoli.
Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina menkonyana kandaba ekhala emthonjaneni ezizo zonke zayizukulila ziguqa labe siyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.